Mina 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 angisalifuni uthando eduze kwami. Uma wena usafuna uthando ngiyakudabukela ngoba uyazi imiphumela yothando. Ngale kwemiphumela yothando niyakugana izinyembezi imizi ifuna ukuzibulala ifunga ithuna. Uthando lubuhlungu izinyembezi zikaNandi. Ze ningaluzeli uthando ngejubane njengemoto liyabulala abaningi esobalanda ngomlahlankosi othando nabazela ngesivinini. Nina senangena othandweni ngoba senithenjiswa izulu nomhlaba injabulo yesikhashana. Nikholwa ukuthi injabulo yothando etholakala ngokunikela ngenkazimulo ebafaneni. Senakhangisa ngenkazimulo abafana bayithenga mahhala ngaphandle kokuyikhephela inkomo lisaziwa. Ekunithwalisa kanzima ukungayazi incazelo yothando kuhlwa nothando. Labafana bazokunithanda ngoba benithanda bonithandela ufeza okuthile ngemizimba yenu. Uma sebeqedile ngenyama yakho bayophela emehlweni bambe bofuna inyama entsha esanonile nosalukhala dengwane. Bayokushisa ukumathebathebana abafana sebekushalazele bekhomba ukufa kwakho umzimba usubuthwa nezibi. Ilapho uyothola khona incazelo yothando ukuthi lubuhlungu sinyembezi sikanani. Eh, abanye abancamela ukukipita ngoba belandela uthando ebukipitweni abakutholanga ukuphila. Uthando labathanda sakubagwaza lashiya inhliziyo zabo zigcwele amanxeba. Uthando lwasemkipitweni lesikhashana lifukamela izinyembezi zaphakathi okodwa simakade. Kubuhlungu ukuqala uthando emkipitweni ngoba lofika emenyweni selikhathele nigaqa ngamadolo ngicela intethelelo kusomandla. Nkosi ze ubathethelele abakwazi abokwenzayo othandweni. Nina nibona nihlukumezeka kangaka othandweni ingoba ingoba senathandana nabantu abanemzimba esiyaphenduka ithuna lothando lwabo lafela kubo ngaphandle abenibathanda abasenathanda kubuhlungu ukuthanda umuntu engakuthandi. Mina angisalifuni uthando eduze kwami khohlwa nothando lwakamhlaba kunothando oluphilisayo uthando lweqiniso uthando kumele nilivulele nilivulele izifuba nilamukele ngezinhliziyo ngikhuluma ngothando olusuka phezulu emazulwini lwaba ngemsebe yelanga lufela ishiya inkazimulo enhliziyweni zethu. Mina angisalifuni uthando eduze kwami. Ukungena kweni othandweni kuyofana nokuziphathisa ingubo yomhlabathi nizinikele ekufeni madela kufa. Uthando ithuna kuyosinda abazithanda bona ezinhliziyweni zabo. Uthando lweqiniso selafa ufakazi lezinyembezi engisikhalayo. Uthi ngintshene ngamahlongandlebe abulawa uthando. Ashiya sifake inzilo. Sihlele emakhandleleni sizilile. Sishushuzwe nangomzwilili sifukamele izinsizwa uthando nababuyanga nasixoxa kukho abasifumbathisa kona. Mina angisalifuni uthando eduze kwami. Usibongo sefwangazi futhi. Kahle lami. Yebo baba. Tshela mina.